Sanibona, phinde ngibingelele njena namhlanje ngaleli thuba ngalomzuzu ngaleli hora. Sihlezi simbabaza ngaso sonke isikhathi. Sihlezi simbonga uJehova umdali wezulu nomhlaba. Sihlezi singcwelisa igama lakhe. Yena owakhile kusithekeni kophezulu konke. Yena ongcwele kaSomandla. Yena oluthando, oyinkazimulo, oyisihlangu, onobubele, onamandla, ongumnini mandla wonke, oyikho konke kukho konke ngezikhathi zonke. Udumo hlezi lungu lakhe futhi lumfanele uJehova ngakho asenzela kona. Bantu baNkulunkulu, isikhathi sifishane, isikhathi sincinyane, isikhathi siyaphela, isikhathi siyadlula, kodwa lesi sikhathi sabusiswe ngaso. Njengoba uvuka usabona, njengoba uvuka usahamba, njengoba uvuka usakhuluma, njengoba uvuka usanokwazi ukwenza into oyithandayo, uvuka usakwazi ukuthi uye ekishini wenze ama-cornflakes akho owathandayo, uvuka usakwazi ukuthi ubuke ucingo lwakho, ulalela umculo owuthandayo, uvuka usahamba indlela zakho uthi namhlanje ngifuna ukuya edolobheni bese ushona khona, indlela yakho iphumelele. uNkulunkulu usakuthandile, uNkulunkulu usakusibekele, usakwenzela umusa futhi ngaphezu komusa ngaso sonke isikhathi. So bantu baNkulunkulu, kuhlezi njalo kumele sazi siqaphela futhi ukuthi kunemiyalezo yaNkulunkulu athanda ukuthi siyazi, kunemiyalezo kaNkulunkulu athanda ukuthi ifinyelele kithi, kunemiyalezo kaNkulunkulu athanda ukuthi siqondiseke kona konke. Isikhathi esiningi abantu imiphefumulo yabo iyabubula, iyakhala, bengazi bona. Thola ukuthi wena wazi ukuthi umphefumulo wakho ukhalile, wakhala kusibanibani nosibanibani, kodwa ngempela ukwenzile lokho, ngempela ukhalile. Lento ifana nani? Ifana nokuthi umzali mengabibona ukuthi yazi ingane yami, inkosi yami ayivi namanga, yazi ingane yami ayivi nenkinga, ave ikuthi nokuthi yona inakile iqambela amanga, yona kumnandi yatanasi, ebese umzali ahambe ayotshela umuntu ozomsiza ukuthi ngiyacela manje ngicela ukhulume naye, ave nenkinga yamanga, ave ukuthi umntwana ngeke azazi ngithi ukuthi umama uhambile wacela usibanibani, wacela umama umfundisi ukuthi ayikhulekele ingane, noma umama umfundisi ukuthi ahlale naye ayiyale. Akakwazi lokho. Yena uzobona uma umfundisi esembiza ukuthi ayibo, awuze uzongivakashela nje kancane, awuze sithi uzoxoxa, uphila kanjani, impilo yakho ihamba kanjani. Ngaleyo ndlela, ngokwenza lokho usuke engaze engaqondi, usuke engazi ukuthi uyadinga lusizo, kodwa umzali obonelile usheshe wahlakanipha. So ngaphakathi lethu, imiphefumulo yethu midala, umphefumulo wakho mudala ngoba uphefumulela uNkulunkulu. Angithi wakuphefumulela ngesicu sakhe esidala. uNkulunkulu umdala wensuku, uNkulunkulu umdala ngaphezu kwethu, ngaphezu kwayo yonke into ekhona nesazoba khona nesazokwenzeka. So ngenkathi kuphefumulela kubuwena uyaqonda izinto eziningi. So ngale nkathi uphila emphefumulweni wakho, umphefumulo wakho uyabona izinto ezenziwe inyama yakho, ngoba inyama iyona umntwana, iyona ingane, iyona yenza isinomi kanjani. Siyazi nathi inyama ukuthi yenza isinomi kanjani. Angithi mayithi ifuna ukulala manje ingalala 10 hours, mayithi ifuna ukudla ingadla iphindelele. Inyama ifuna yonke into yokuthula, inyama ifuna yonke into yasemhlabeni. Na ifoni iyayifuna, na amakhekhe iyawafuna, na ubisi iyalifuna, ifuna yonke into. Ibuye ingazazi, ibuye ingayiqondi, kodwa umphefumulo owaziyo ukuthi inyama yami ingabe yenza kanje iyalimala, iwona uhambe ububula, uhambe ukhala. Ikakhulukazi uma uzobona umuntu ozokwazi ukuthi abe usizo, umuntu onjengothisha kanje. Mawubona ukuthi ingane yakho iyaleka esikoleni, iyaleka kwezifundo zayo, ayiphumeleli nani, yona inakile, iyabona ukuthi ongafeyila, vele nabangani bami bafeyilile, vele sonke wara zonke lezi zinto. Kodwa umzali oqotho oyazi ingane uyazi ukuthi akukho right ukuthi ifeyile kanje. Ngobani? Kuzothi mase kuphela unyaka izozisola kakhulu, kuzothi mase kuphela unyaka izokhala kakhulu, kuzothi mase kuphela unyaka ngeke kuze kube mnandi. So bantu baNkulunkulu, ngalomyalezo ngibona ephushweni umyalezo nje uNkulunkulu angithume wona. Ngibona ephushweni kuningi bantu baNkulunkulu esingachazelanga kuyazi. Ngiyafisa ukuthi uma njalo mangidlulisa amazwi noma ngichaza intshumayelo isiprofethi noma yini, engazuthi abantu bengayiqonda ngale ndlela uNkulunkulu athanda ukuthi iqonde ngayo, kodwa ngebhadi akube njalo ngoba asembulelwe ngokufanayo nangokulinganayo. Kodwa kumele hlezi sikwazi siuqonda ngaso sonke isikhathi ukuthi konke uJehova siyaleza ngakho nasiqondisa kona usuke siza thina, usuke eveza ukusithanda, usuke eveza ukusilangazelela, futhi imiphefumulo yabantu iyabubula. Ngaleyo ndlela uNkulunkulu evumela loya mphefumulo lapha ukuthi uhambe kuloya muntu lapha, usuke azi ukuthi okay, lo mase sifikile ngala, lo uzofika akhulume bese iyangala eyosiza. Okay, lo nje bese esefikile wakhala ngale ndlela ngale ndlela, ngoba la emhlabeni siyinyawo zikaNkulunkulu, siyizandla zakhe, samehlo akhe, siyindlebe zakhe, siyikona konke kwakhe, inhliziyo yakhe ivuma kodwa.
Ngoba uNkulunkulu mekuyaleza ngokuthize, inhliziyo yakho ingavumi, ungafuni ukuyenza le nto, ngeke aze akuforce, uzokuya kanjalo. Athumele omunye onhliziyo yakhe izovuma, athumele omunye ozokwenza ngokuthando leyo nto leyo. Ngoba uzasho izwi lakho ukuthi mina ngisukumisa ngisho manje ngikwenza kukhuluma shukumela ivangeli. Ngoba usiyalezile ukuthi laba bantu engizenzele bona okwabashumela udumo lami. So angikho lapho, ngisethenini ngibe nesibonakaliso lapho ngibona ngisuka lapha ekhaya. Engazuthi ngisuka nje lapha ngihlala khona ngiya endaweni engazuthi iseduze kwamanzi. Le ndawo le ngihambe ngazuthi ngizonyuka intaba kanje. Ngithi mase ngithi ngiyanyuka intaba, ngihambe nje ngigqoke iy'cathulo zami ezimhlophe eziphakeme. Ziphakeme nje kancane. Cabanga ukuthi abantu bazazi lezi zicathulo esezikhona njengamanje. Zimhlophe nje, ziphakeme kancane. Ihili lakhona, lama-heel lawa, yabo lawa abhalansile lawa nje ngizothi mangabeka nje phecelezi a-comfortable. Hhayi lawa anzima, kodwa isicathulo esikanjalo. So ngihambe ngihlangane nomunye usaziwayo okuwunkosikazi, ngicabanga ukuthi wesibili, yes. Unkosikazi wesibili kaMseleko, okungumama Mayeni. Aze athi, hawu, ngangihlangana naye athi, sazizazi inhle iy'cathulo zakho. Avele ayithathe athi ngicela ungiboleka, azithathe azigqoke. Kodwa uma ezithatha ezigqoka, engqondweni yami nasengqondweni yakhe kuvele kuxhumane ukuthi kahle kahle akadingi lezi y'cathulo, udinga ezesikole. Aze asho ukuthi kahle kahle mina ngidinga iy'cathulo zesikole yazi. Ngoba izicathulo zisho izindlela zakho. Izicathulo zisho izindlela zakho, izibusiso neziqalekiso ngokwenza kwakho. Ngiyaphinda, izicathulo zisho izindlela zakho, ukuhamba kwakho, izibusiso neziqalekiso empilweni yakho. So ngale nkathi efuna ukuthatha ezami iy'cathulo, hhayi ngoba mhlawumbe efuna ukuthatha izinto zami ngoba mina ngizele enye injongo lapha emhlabeni, ngizele okunye uNkulunkulu angibizele kona. Kodwa wayefuna ezesikole, efuna ukufunda ukuthi mina ngenze njani ukuze ngibone umbuso wezulu, mina ngenze njani ukuze ngithole ukuphulukisa. So ngalo mnyalezo umphefumulo walo wesifazane ulangazelela ukukhula, uNkulunkulu acebisa kakhulu, ulangazelela ukufunda futhi ulangazelela ukuya enkosini. Ngoba ngale nkathi sihwebelana ngezicathulo, bengimuzwa engaphakathi lakhe ukuthi uyabubula kwakhe ufisa okukhulu kanjani nakangakanani ukungwazana nomdali wezulu nomhlaba. So izindlela zabantu zaziwa yibo, kungagcini lapho, uNkulunkulu uyazazi futhi nabo bayazazi ukuthi bazophelela kuphi. Njengoba ngike ngachaza, umphefumulo wakho uyazi, angithi ukuthi uma ubhiva kanje enyameni kuzokwenzakalani. Uyazi umphefumulo wakho ukuthi njengoba uphuza kanje uzofela kawulasha. Uma ufika isikhathi ufele ematshwaleni, uyazi ukuthi uzobhubha. And ukubhubha kubhubha inyama, kubhubha kokuthu, kubhubha inyama nomphefumulo. So usuke usaba ukuthi hawe ma, ngafa, hawe ma. So umphefumulo yabantu iyakwazi ukuthi ilangazelele igijime iye la ingathola khona usizo. Ngingazibeki mhlasimpe njengomuntu omkhulu, kodwa ngizibeka njengomuntu owazana noNkulunkulu, ongakwazi ukuthi uma sifunda izwi kaNkulunkulu sisondezane enkosini. Ngoba umyalezo uwodwa ukuthi abantu abaphenduke bathole ukusindiswa nokubhabhadiswa. Ngoba uKristu uyababiza, uyabalangazelela. Futhi uKristu uma kuvumela ukuthi uhambe uyobona kweminye imiphefumulo nani usuke kuthanda, usuke kubona. Ngoba ngathumela umuntu ose-America aphushwe umuntu la e-Free State. Athumela umuntu ose-Australia aphushwe umuntu le eCanada. Lalelani umhlaba kaJehova wonke lo nokugcwala kwawo. So ngimbona ukuthi ukufisa kwakhe, ufisa izicathulo zesikole, ufisa ukufunda kakhulu ngento engaba usizo kuye. Ngoba imiphefumulo yabantu iyazi ukuthi bazophelelaphi uma benza ukuthi nokuthi, okubizwa ukuthi balilangazelele, balifune usizo lapho lingakhona. So ngaleyo ndlela engikubonile ngalona wesifazane ukuthi bengeve ezimisele ngokuthenga izicathulo, kodwa ezesikole ubeyifunela nje amathafisi. Kunokuthenga ophaqa. Ngoba bebahle impela, and kangilungela ukuthi ngimdayisele. Bebahle impela ophaqa, bebukeka futhi bengamfanele, ngoba mangingabheka indlela aphila ngayo, izona izicathulo engicabanga ukuthi uyayigqoka vele. Ezinobukhazikhazi ezinhle nje ezimhlophe impela, lokho kuhlotshisiwe nje kwano bling bling.
Ngizimisele ngokuthi ngimdayisele kodwa yena deep down uyayibuka impela lezi icathulo ngoba injwayelo yakhe usejwayele ukuthi vele ngijwayele ukugqoka kanje, vele ngijwayele labo bhaqa, vele ngijwayele impilo yobucwebe, ngijwayele izinto ezikanje kodwa ingaphakathi lami lifuna ukubhova, lifuna ithafisi, lifuna isicathulo sesikole, sifuna ukuthi ngithathe ngesikoleni ngiyofunda ukuthi uJehova ngubani, ngiyofunda ukuthi kungathathani ukuthi ngingene embusweni wezulu, kungathathani ukuthi ngithole ukuphila okuphakade, kungathathani ukuthi ngingangeni embusweni wezulu, kungathathani ukuthi ngife ngoba mhlasimpe ngizofa, kungathathani. Yebo, abantu ziningi izinto abazimbandakanya kuzo, kepha kusobala manje ukuthi ingaphakathi lapho abasafuni, abasathandi. Ezinye izinto uthola ukuthi umuntu mhlawumbe akaze ayikhulume kodwa mhlawumbe ngokuyicabanga ukuthi yazi mhlawumbe umuntu kumele akholwe nje. Ngokuyicabanga nje leyo nto ila umphefumulo wakho usuke ububula khona, ila khona usungasuka-ke manje ungqabashiya ushone le kuloya muntu ongabe usizo kuwena, ila khona usungangqabashiya ushone le la khona ungathola khona usizo. Ngokucabanga nje kwakho kanye ukuthi yazi mhlawumbe nje umuntu uyofa ngelinye ilanga, mhlawumbe nje umuntu njengobe ekholwa nje le nkolo, mhlawumbe le nkolo ayikho nje, mhlawumbe njengobe ngiye kuleli sonto, mhlawumbe nje liyayibheda. Zonke lezo zinto kusobala ukuthi ngaphansi labantu abasayifuni lezi zinto, kusobala ukuthi ngaphansi labantu asayifuni le mpilo. Yebo ikhona ibucwebecwebe, bling blang, imali iyachithwa, abantwana kuhle kumnandi, kudliwa kamnandi, kodwa for ini konke kuyize lezo, wonke amagugu asala emathuneni, konke kuyaphela. So ngokuba lokhu kuwumyalezo wamama uMayeni, uJehova ukubonile ukulangazelela kwakho. Lo myalezo obhekiswe kumama Mayeni Mseleko, uJehova ukubonile ukukhala kwakho, ukubonile ukulangazelela kwakho. Namuhla kubiza ukuthi uphenduke ngoba ukuphela sekufikile ngampela. Ukuphela kwezinto zonke sekulapha. Ulahle konke okubi okunengekayo ongeze kwakusiza ngalutho, okungcolile uJehova ukulindele ukukuthethelela. Lisho njalo incwadi Isaiah 55:7 ukuthi yebo omubi ashiye imicabango yakhe nemisebenzi yakhe emibi ngoba uJehova uyakuthethelela. Ulungile, ulindile ukuthi akuthethelele ngoba wuwe ukhalile, wakhala uthi uyamlangazelela, wakhala uthi ulangazelela ukuphila okuphakade, wakhala uthi ulangazelela ukufunda, ulangazelela ukuqonda, ulangazelela zonke izinto. Zikhona izindawo ongafunda kuzo, sikhona isikole sasenkosini, sikhona isikole esizokufaka ekhaya ezulwini sombuso wezulu, onguJesu Kristu, ongumoya weqiniso. Ikhona imiyalezo yakho, khona iqiniso lakho elingabe usizo lakho ngqo. Ngoba mina ngiyazi injongo oyidalelwe yona. Angazi uNkulunkulu wakithi ekulethe lapha emhlabeni ogodleni esandleni sakho. Angazi futhi ukuthi uhlalela ukuthi ufeze yiphi injongo. Angazi ukuthi uhlalela ukwenzeni futhi angazi ukuthi impilo yakho iphila kanjani. Ukuthi uvuke ekuseni wenzeni, uhambe phi, kodwa ngoba ngakubona mina kwisibonakaliso. Ngixolele yazi ngenzile iphutha. Ngangalibhala usuku kodwa ngizolibeka lapha ku-description ngezansi. Usuku ngabona ngalo leli phupho. Manje ngoDisemba 2024 ngenze nje iphutha ngangibhala i-date khona la, kodwa ke ngizolungisa lelo phutha. Ngixolele kakhulu. So uJehova uyakubona, wazi impilo yakho, wazi ngaphakathi lakho, ukwazi ulele, uvuka, uhamba, ukwazi ukukhuluma, ukwazi yonke into. Mina nje ukudlulisa umyalezo ukuthi uJehova ukubonile. Namhlanje umyalezo ukuthi phenduka ngoba ubuso wezulu usondele. Ubuyele enkosini, wenze intando kaNkulunkulu, khona uzothola ukuphulukisa nokuphilisa ngoba uJehova uyakuthanda, ngoba uJesu ekulangazelela embusweni wezulu. Uthandekile emazulwini, uthandekile enkosini. Umphefumulo wakho uyabubula, ngeke ukwazi wena lokho, ngeke uze uqonde ngaphandle masukhulile-ke emphefumulweni wakho ngokwenza intando kaNkulunkulu. Kodwa kwamanje ngiyazi ukuthi awuqonde, kunalokho vele lo myalezo uzothatha njengento nje. Kodwa ngoba uJehova sekubonile, enza isiqinisekiso sokuthi nempela kunjalo, nempela ukuthandile, buyela enkosini ngoba impilo yakho ingawe, impilo yakho isezandleni zakho. Ungawenzi nje ube umuntu lo myalezo, kodwa umyalezo nje kamama Mayeni Mseleko uNkulunkulu phenduka ngoba umbuso wezulu usondele. Hlenga usindise ubhabhadise ngoba ukuphela kwezinto zonke sekufikile. Nkosi nje ibe nani, busise kakhulu.
elihle egameni lenkosi yethu Jesu Kristu, amen. Ngakhohlwa ukuthi uNkulunkulu esizonda isono, uNkulunkulu uyabuthanda okungcwele. Ezinye inkundla zokuxhumana zikhona ku-TikTok uLihle Ithemba, ku-Facebook uLihle Ithemba Mzobela, kukhona khona imibhalo nje emfishane ngayo yonke imiyalezo for abantu ba-free mode, bese kuba khona nama-short 10 minutes clips, bese kuba khona-ke no-Instagram uLihle Ithemba Wend with I Am Zobe. Cela nje nidlulise nakwabanye uzofinyelela lapho kufaneleke khona. Inkosi ibe nani, niqinise, niqondise manje uze phakade, amen.